Bashiya abaningi beshaqekile esinkundleni zokuxhumana, abanye bethukuthele begana unwabu-ke. Umbiko othe wathulwa yiloyo ngumholi weqembu le-Action SA KwaZulu-Natal. Ngesikhathi-ke ebika ngodaba oluthinta-ke ingane yomfana ena-10 edlwengulwa unina. Buko lesitethuhle TV sakubingelela noma beyaqala ungena YouTube channel yethu, ungakhohlwa ukucofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti udaba esikubathele lona udaba-ke oluthinta-ke ukuthi abantu abaningi basale beshaqekile, abanye begana unwabu ezinkundleni zokuxhumana. Kulandela-ke umbiko wethulwe yiloyo ngumholi weqembu le-Action SA KwaZulu-Natal. Ngesikhathi-ke ebika ngodaba-ke oluthinta-ke ukudlwengulwa kwemfanyana omncane oneminyaka ewu-10 edlwengulwa unina omzalayo. Kanti-ke lolu daba olubike esendaweni yakwaNongoma ngesikhathi echaza ukuthi-ke lo mama unezingane ezimbili, ekumfana ena-10 yentombazane ebena-7. Kanti-ke kuthiwa lo mama lesigameko enganeni yakhe yomfana ubenokusenza elokhu ephindelela. Kanti kuthiwa amaphoyisa abiziwe-ke ungabe semthatha amhambisa-ke esibhedlela, kodwa langavulwa icala. Nobese ephinde echaza ukuthi kubukeka engazuthi uhulumeni uhlulekile ukuvikela izingane uma ingane yomfana izokhula ngaphansi kwalesi sigameko. Lesi sigameko kubikwa ukuthi kanti-ke sona senzeke endaweni yakwaNongoma kuWard 1 eBhanganoma kwaMandlakazi. Kanti abantu abaningi bazwakalise ukukhathazeka nokuthukuthela begane unwabu ngesikhathi beyiphendulela bethi kuyaxaka ukuthi ngoba nakho kuwumuntu wesifazane kuthiwa lokhu kwenza ngoba nakho ephazamisekile emqondweni, kodwa uma bekuthiwa umuntu wesilisa bebezovele bamphose ejele. Buko lesitethuhle TV asisichithele isikhathi nansi ividiyo esikuphathele yona. Ungakhohlwa ukucofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Igama lami uZwakela kwaMncwango, uhlala e-Action SA. Ngila kwaNongoma kuWard 1 endaweni yaseBhanganoma. Ngibizwe ngodaba lawo lobuhlungu engalithola lokuthi kunengane yomfana la kuKwaNtuli igama lomuzi noma isibongo salowo muzi. Ngithola ukuthi lengane yomfana idlwengulwa uma wayo oyizalayo. Kodwa kuma wayo ngathi ukuphazamisekile kancane ngokomqondo, noma singazi kudalwa yini lokho, kodwa engikutholayo ukuthi kuthe umndeni mawuthola ukuthi engathi umama ehlukumeza ingane ngocansi, kwabizwa social worker, kwabizwa amaphoyisa. Ngithola ukuthi amaphoyisa kodwa amthatha uma wengane, angamusa, amvula icala, avela amusa esibhedlela eBenedictine, wabuyiswa esikhwanini kuthiwa uyahluka esibhedlela. Okumangazayo ukuthi ubuyiswa kuzo lezi ngane lezi ahleli nazo, kwathiwa ugogo wazo ingane akamlande uma wazo. Mayefika la ekhaya ngoLwesithathu manje-ke ubaba lona iy'ngane lezi zombili, ey'fana nentombazane, wayifakela amaphilisi esobheni zakugula iy'ngane. Into futhi ujwayele futhi kuyenza ukuthi iy'ngane anoyihlukumeze noyidlinya nokwenza ey'ningi azenzayo, ukukhombisa ingane vele ayihleli kahle la ekhaya. So kuyamangazayo kodwa ukuthi le minyango kwenziwe yini bebudedengu. La sikhuluma ngo-social development, sikhuluma ngezempilo, sikhuluma ngo-SAPS, ngoba yonke le minyango lena udaba ikwazi ukuthi ilwazi kodwa engathi ingane ayivikelekanga. Lezi ngane zombili zifunda la e-primary, eMatimane e-primary school. So siyafisa-ke nje ukuthi le minyango lo daba lisukumeleke ngoba lo mndeni uyalidinga usizo. Lezi ngane ngomqondo ilimale kakhulu, kakhulukazi leyo mfana, ukuthi ifike idlwengulwe uma wayo alale naye, emva kwalokho aphinde azame ukuyibulala. Isimo lesi sisibuhlungu kakhulu-ke engisihambela namhlanje.